Sanibonani emakhaya, igama lami nguSiphamandla Dlamtshali from iMantshinga Media TV. So la simnoba konje namhlanje. noMrs Khuboni, ngaziwa ngoMrs K. Alright, la simi noMrs Khuboni and imali la siyabona kuyaphithizela la kodwa asazi ukuthi kwenzakalani. Sicela uma mhlawumbe engakwazi ukuthi asichazele ukuthi njengamhlanje sihlangene ngani la. Okay, lana sine gathering ngoMorita Forestry. Alright, iMorita iyini iMorita ma cause mina nje angiyazi lapha khona nomuntu obuka laphana ongayazi. Sicela usichazele ukuthi yini iMorita futhi yenzani. Okay, iMorita investment eranwa phesheya, iranwa online. So you invest, you buy forestry to invest. Alright, ngiyakuzwa ma. Umuntu ke ofisa ukujoina iMorita wenza kanjani futhi iMorita ijoinwa ngamalini? Okay, umuntu ofuna ukujoyina simsendela i-link, sim-invite, a-accept i-link and then mese register for free. Mese registile uba ne-access yayo yonke information yakwaMorita, angene lapho a-reade yonke into afisa ukuyirida, ngimguide nami ngim-inviteile ukuthi kwenzakalani khona kwi-system. Yeah. Bese ke iyahluka ke investment iqala ku-350 iziyofika ku-55,000. Alright ma, ngicela ukubabuzela abantu emakhaya mhlawumbe khona ofisa ukubuza lo mbuzo nami ngizowubuza. Mase urejistile ke mhlawumbe wangena asithi manje usuyilungu leMorita, wenza njani? Uyahlala nje unethezeke ngoba usufake leyo mali noma khona mhlawumbe into oyenzayo every day ukuthi ugain imali noma ukuthi imali yakhe inyuke? Okay, kuloko investor kwakho ke kune-daily return oyitholayo every day depending ukuthi ungene ngamalini. So uma ungene ngo-350 uthola u-R12 every single day. 900 rand uthola u-R31. So kunyuka 2,000 uthola u-R75. Kuze kuyofika ku-55 mozo-investa ngawo. So kuya ngokuthi ungene ngamalini. Okay, let's say usuyayibona-ke imali yakho ma, uyayibona lapha angithi I think iba kwi-app yakhona angithi. Yes. Mase-ke uyayibona-ke mhlawumbe i-withdraw kanjani? Okay, you withdraw every day between 9 and 4. 9 a.m. 4 p.m. Alright ma, siyabonga kakhulu. Konje sikuphi la cause indawo siyazi ngisho kuyazi kuphi la. Le ndawo ise Wood Haven. Asiyajabula kakhulu ma, siyabonga. Ngiyabonga.